Ziyabuya, seyibuyile. Ziyabuya, seyibuyile. Ngicela sisamile nje kanjalo, shaya izandla ezinkulu, shayela ubaba wethu Bishop BM Buthelezi. Haleluya, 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 haleluya. Singashaya izandla ezinkulu nalezo, bazalwane. Haleluya. Singahlala phansi. Ngiyabingelela kakhulu ibandla lonke. Ngibingelela ubaba wethu. Ngibingelela abafundisi bala ekhaya bonke. Umfundisi uZusiphe kaMajola, umfundisi uMbuyazi, preachers of the word, ama elders of the church. Ngibingelela abafundisi bonke esinabo abasivakashele. Haleluya. Oh, haleluya. Ngibingelela umama, obaba, intombi, insizwa. Media team, worship and ushers. Ngiyanibingelela igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Ziyabuya. Seyibuyile. Ukube ngiyakwazi ukuhlabelela, ngabe ngiyahlabelela, bazalwane, manje. Ngabe ngithi lingukuphila. Oh Nkosi. Haleluya. Manxeba akhe aliyesi. Awu. Gxalaba libanzi ngqongqoshe we ungukuphila ungukuphila gxalaba libanzi ngqongqoshe we ungukuphila. Ngaleko kumosha isikhathi, ngicela siye ezwini likaNkulunkulu. Singavula amaBhayibheli wethu kuLuka chapter 5. Ngicela ozongifundela angifundele u4, u5 no6. Luka chapter 5 verse 4. Verse number 4. Chapter 5 verse number 4, yes. Verse number 4. Kuthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimoni, "Qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe." Hallelujah. Yes, Luka chapter Verse 5. number 5. Qhubeka. Yebo baba. uSimon waphendula wathi, "Nkosi, sishikile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakuwehlisa amanetha." Verse number 6, ngiqhubeka. Yebo. Sebekwenzile lokho, babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze aqabuka amanetha abo. Hallelujah. Izwi lakho leli, uNkulunkulu ethu engcwele ekhuluma ngalo. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. La sifunda khona uJesu ukhuluma nesixuku. Hallelujah. Uma ekhuluma nesixuku, usemkhunjini kaSimon. Hallelujah. uSimoni noPetro nethimba labo bayadoba. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. uSimoni nethimba labo bayadoba. Hallelujah. Uma bedoba, bedoba endaweni abayaziyo. Hallelujah. Lapho abadoba khona, bajwayele ukudoba khona. Hallelujah. Futhi la badoba khona, abadobi ngoba bangazi. Hallelujah. Bayasazi isikhathi sokudoba. Hallelujah. Bajwayele ukudoba. Hallelujah. Bakufundele ukudoba. Hallelujah. Uma sifunda, lithi badoba ubusuku bonke bangabamba lutho. Hallelujah. Ufika nje uJesu sebahlanza amanethi. Hallelujah. Oh hallelujah. Kungenzeka this year usumkhonzile uNkulunkulu. Hallelujah. Oh haleluya. Khona la ekhaya kungenzeka uNkulunkulu usumkhonzile. Haleluya. Washikile ubusuku bonke. Oh haleluya. Kungenzeka uzuzanga lutho. Kungenzeka ungomunye okhuluma njengoPetro. Kungenzeka ungomunye okhuluma njengoSimon othi inkosi sishikile ubusuku bonke. Asibambanga lutho. Haleluya. Kepha ngezwi lakho sizowehlisa amanethi. Haleluya. Sengathi namhlanje unyaka uphela. Haleluya. Sengathi namhlanje unyaka uphela. Haleluya. Sengathi namhlanje unyaka uzoqala. Haleluya. Singathi inkosi khuluma izwi phezu kwethu. Yebo sishikilile unyaka wonke sikhonza. Sangabamba lutho. Kodwa ngezwi lakho Nkosi sizowehlisa amanethi. Oh, haleluya. Sengathi singanosuka kuye ngoba singabambanga lutho. Sengathi singanoshintsha ulwandle besiphonsa kulamanethi. Nawo oshukile ubusuku bonke, ososhukile unyaka wonke. Sengathi unganolushintsha ulwandle. Unganoyishintsha iposition. Ngoba uNkulunkulu uma efika kuyo iposition ekade uphonsa kuyo amanethi. Uthi qhubeka ekujuleni bese wehlisa amanethi. Same spot. Same position. Lapho soshikile khona. Ungasuki kuye. Ngizothi ungasuki kuye unyaka uqala. Ngenzeka kade ukhulekela ukugula onakho. Akulaphekile. Kungenzeka wezwa kuthiwa kuse restoration wathi uyafika kwanga restore lutho. Ngenzeka bese usulahla ithawula, suhlanza amanethi. Ngizothi mina ekujuleni ngathi ungalinda izwi elizokhuluma. Sukwenzile ngokwakho, sukwenzile ngokuhlakanipha kwakho. Sengathi ungalinda izwi elafika kuPetro wathi uma kunguwe Nkosi isho ukuba ngize, ngoba siyahamba ngokwethu ukuqonda nangokuhlakanipha kwethu singazuzi lutho. Nkosi sishikile ubusuku bonke, sishikile unyaka wonke. Ngenzeka unyaka bengesiwo wakho, ngenzeka suzowawuphaka wathi bongowesibanibani. Suzowawunikeza wathi no, unyaka bongowesibanibani, bongesiwo wami. Sushikile ubusuku bonke, ushikile unyaka wonke. Asengehla amanethi ubambe. Lithi oSimon noPetro babamba kakhulu izinhlanzi baze baqhweba omana babo ukuba bazobadonsisa. Oh haleluya. Same position. Baze baqhweba omana babo. Abasukanga baya komana babo. Baqhweba omana babo. Babaqhweba kanti wena wezwa wedwa lapho odoba khona. Sahamba isikhathi uwedwa nje noma ubona ukuthi bayaphuma ofish. Baqhweba omana babo. Baqhweba omakhelwane. Babaxoxela indaba ukuthi ziyadla. Bayaphuma ofishini. Khona ongababiza. Khona ongababizela enkosini. Usekhulumile nawe waphonsa ekujuleni. Khona ongababiza. Ungabi ikholo eliselfish. Ungabi ikholo elingasheri. Baze baqhwebe omana babo. Baze babaqhweba sebekwenzile lokho babamba inhlanzi eningi. Babambe inhlanzi eningi. Babambe inhlanzi eningi baze baqhwebe omakhelwane bathi siyabamba la. Khona esikuzuzayo la. Khona esikuzuzayo. Kuyenzeka ushikile ubusuku bonke. Sokusho wena usho kumakhelwane. Uthi kuyenzeka ngibambe makhelwane ungabambi. Nami ngashikila. Ngahlala. Kuyahlaleka. Kuyahlaleka, kuyahambeka, noma ungabambi lutho kuyahambeka, kuyahambeka. Ngithanda uverse 6, uthi uSimon ebona lokho waguqa phansi ngedolo wathi, "Suka kimi, Nkosi, ngokuba ngiyisoni." Esekubonile konke lokho kwenzekayo, sokwenzekile konke ebekhulekela, sekwenzekile konke bekushikilela ubusuku bonke, wawa ngedolo phansi wathi, "Suka kimi, Nkosi, ngoba ngiyisoni." Sengathi ungalosuka noma sekubambile nawe ungabambanga, sengathi ungabajoyina. Beza abanye bathi, "Nangu Simon wenzani eguqa phambi kwenkosi?" Beza bazomjoyina, baguqa bathi, "Sizoni, kepha sibambile, amanethi ethu acishe agqabuka. Nkosi, sishikile ubusuku bonke." Usengeza uzobonga nawe ushikilile, kuyabongwa nawe oshikilile, usenalo ithuba lokuguqa phambi kwakhe uthi, "Inkosi, sidobile ubusuku bonke singabamba lutho, kepha ngezwi lakho ngiyawehlisa amanethi." Uma kunguwe, Nkosi, ungasho izwi right now bese ngiyahamba ngiza kuwe. Kuyenzeka noma sulizwile selishiwe izwi, uwe endleleni. Hayi ukuthi uma sulibambile konke kuhle, ngoba abantu ababackslidayo, ababuyele emumva, ila abayitshela ukuthi uma sulibambe seliseleke lakhuluma nawe azikho inkinga. Wathi selizile uPetro izwi, wathi, "Hamba phezulu kolwandle." Safika isivunguvungu, waqala aze eceleni, wawa, washona phansi. Wathi uma eshona phansi waphakamisa izandla, wathi uma eshona phansi waphakamisa izandla, wambamba ngesandla. Sengathi ungawela endaweni e-right, uthi noma uwa uphakamisa izandla. Amen. Awushaya izandla zethu, bazalwane, egameni likaJesu.